Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usalokhu eqhubeke njalo nokwenza kahle oyintandokazi yomsakazo Ukhozi FM uThokozani Mafresh Mpungose oshayela ke uhlelo lakusihlwa from ku11 kuya ku2 ekseni la esithi #akulalwa khona. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibona khona le video. Mangokuqala usijonele likhasi wamulela igama lami usibonga konke wakantwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Bafethu ke la esithi #road to 50,000 subscribers. Ngicela ke siqhubeke njalo nokucindezela i-subscribe button siphinde sicindezele nebell khona phela uYouTube azosazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Kanti ke bafethu namhlanje ngizokhuluma ngoMafresh aka Thokozani Mpungose odume kakhulu ke ngohlelo iAkulalwa la esuke elishayela khona kusukela ngo11 kusihlwa kuya ku2 ekseni. Kanti ke isenzo esihle kakhulu esithe senziwa uyena lo msakazi uveze indaba zokuthi ke kunomunye womuntu athe amsiza amthanda kakhulu lo muntu lo igama lakhe ubizwa ngokuthi ke umeshe lo muntu lo wakhula ebasiza ekhaya benganalutho behlupheka wakhona lo muntu ukubasiza ushukela nani babecela kubona kuyena lo muntu lo owayemakhelwane wabo ngaleso sikhathi. Kanti ke kwahamba impilo yamthatha yamphosa emgqonyeni yena lo muntu umeshe lo esikhuluma ngaye wagcina ke esehlala emgwaqeni esewumuntu ohlala emgwaqeni omdala. uMafresh ke ugcine wenza isenzo esihle wamlanda ke yena lo makhelwane wakhe owakhula ebasiza ekhaya benganalutho wamakhela ke umuzi wathi akabuye ezohlala phansi emzini wakhe. Abantu abaningi ke bamjabulele kakhulu uMafresh ethe ekhipha lezi ndaba njengoba ke bayamthanda nangendlela ashayela ngalo yelona lohlelo iAkulalwa bathe sihle kakhulu ke sona lesenzo asenzile uMafresh. Nathi sizwide media sithi ke bafethu ubuntu abande bakithi ziqhubeke njalo ke izigigaba ezikanje izinto ezinhle sayidinga la ezweni. Sithi ke Mafresh khuphuka njalo mntaka baba wenze kahle. Simbongele kakhulu ke umeshe ngento othe wamenzela yona ubuntu bona lobo ke bafethu. Kanti ke mina ngizothanda ukuzwa uvo lakho lapha ku comment section ukuthi ke ngabe uthini ngalesenzo esithe senziwa uThokozani Mpungose aka Mafresh. Kanti ke mina ngintatheli ka YouTube bafethu sengiyaphela khona la ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.